Umcimbi wanamhlanje uyingxenye yomkhankaso wezokuphepha esifundazweni ngamaholide asehlobo. Iphini likangqongqoshe wamaphoyisa lithi naphezu kwezinselelo ababhekene nazo, kepha umsebenzi wamaphoyisa kumele uphazamiseke. We are here to hand over tools of trade by members of the South African Police, both visible policing, detectives, TRT, and all components of the South African Police will be receiving their tools of trade in the form of vehicles. Kusenjalo ukhomishana wamaphoyisa kuzwelonke udalule ukuthi sekuhlonzwe abanye abasolwa okungenzeka banindeke esigamekweni sokubulawa kukaMarius van der Merwe owethula ubufakazi phambi kwekhomishana kaMadlanga njengo-Witness D. Okwamanje uyedwa walabasolwa obesaphoswa imibuzo. With van der Merwe, the investigation is still ongoing. There is more suspects that have been identified. It turned out to be quite a complicated case because it's a case not solely only on the matter of van der Merwe. It links with other cases. Amaphoyisa athasezithendeni zomsolwa obandakanyeka esigamekweni sokubulawa kwabantu abayishumi eSouthville ePitoli ekuqaleni kwalenyanga. We are still looking for one man that we know. He's from KwaZulu-Natal. He can run wherever he wants to, but we are going to catch up with him. And he knows we know. And he can take his time and run, but we are going to catch him. Masimula udonse ngendlebe labo abenza ubugebengu eGauteng wathi bazobafuna baze babathole bezifikele qathatha kubo.